kahle bonke nje abantu besilisa engiyaye ngithandane nabo bagcina bengidlalile. Yikho nje ngibona ukuthi kwamuntu wesilisa ke manje ngizohlangana naye ngizovele nami ngimdlali ngikhombise njalo ukuthi nami ngiyakwazi ukudlala umuntu wesilisa nami nginja. Mina ngitshela iqiniso, ngikutshela mina lento abantu abaningi abangafuni ukukhuluma ngayo. Ngoba kuyakuthiwa uthando angazi ubuhle bendoda mntanami inkomo zayo. Uyazi umuntu akubambe ngeconfidence. Uthi cha ngabanjwa nami ngabanjwa umuntu ongondlayo, ngabanjwa umuntu ongithandayo, ngabanjwa umuntu onginakekelayo. Ubanjwe impela uzi cha ngibanjiwe. Ayo vele ubanje nje ngoba nakuthiwa umuntu une six pack unuka kahle. Uzodla ukunuka kahle ne six pack. Nazo Lende wena la uzokwenzana okanye bayaklinya la uhlala khona ngizokukhuza uzongikhuza ngibile amehlama kuwe njengawukhuzi le la uhlala khona uzongitshela lokho la ulayithile kunawo Nkosi dala ngibona ihlomane ezikhathi zonke mangijwayele ka next time ngengishaya umnyawo ngoba ngiyakubona awubuza ubuhlungu okulandelayo ukushaya ingqondo qhubeka ungisukele mano ubuka mina ubuka ikhwala ubona into efanele ibaleke angindawo lalela mayifuna siyobhukuda odakeni mano isohlangana phezulu mina ngiphablo mina hlala namamafta mina inja engisabisa inja uyangizwa inja ngenza noma yena ayifunayo inja ohlala inja